Lezike izindaba zo-1 KZN TV fundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Abakaligobu uPhonda baseka umntwana uSimakade bavelile abasolwa kolowe ANC kanti ke siyashuba isiteleka sasemthunzini. Uhlangothi lweseka kumntwana uSimakade njengesilo sesizwe sakwaZulu bathi ke bazokuphonsela inselelo ukuhlehlisa kwecala lombango wesihlalo sobukhosi ongahle ke kwenzeke uma sekulalelwa leli cala okulindeleke lalelwe enkantolo enkulu yasePitoli ngenyanga ezayo. Ekhuluma ke sithangamini nabezindaba esibanjele eThekwini umntwana uThokozani Zulu uveza ukuthi ke ngokwamaphepha afakwe enkantolo abameli besilo kunobufakazi obusha phakathi kokunye kokuvelayo ukuthi ke kungahle ke bayihoxisa incwadi efungelwe kaNdunankulu kaZulu. Ngokusho kwabeseka umntwana uSimakade njengesilo sesizwe samaZulu, isilo uMiss uZulu kaZulu ithini siphinde sehluleka ukufaka enkantolo amaphepha amaphuzu ezizozimelela ngawo uma sekuqhubeka icala lombango wesihlalo sobukhosi enkantolo enkulu yasePitoli. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka isithangamini nabezindaba, umntwana uThokozani uvezeke ukuthi bazokuphikisa ukuhlehliswa kwaleli cala okulindeleke lihlale ngenyanga ezayo. Inkantolo yayinqume ukuthi mhla ziyishumi kuNcwaba on the 18th of August umntwana uMiss uZulu kuyobe kufanele ukuthi ke esefaka amaphepha aqukethe amaphuzu ayozimelela ngawe enkantolo ama heads of arguments akakwenzanga ke lokho. Kuhle siqokothise lokho ngoba kakhona okokuqala lapho ehluleka ukufaka amaphepha enkantolo. Sekokwesibili nesilindele ukuthi ke bese efaka amaphepha okuxolisela ungawafaki ama heads of argument ngomhla ka-18 application for a condonation nokuluhlelo ezophikisana nalo. Kulesi thangami kuphinde kwavela ukuthi abameli besilo uMiss uZulu babhale incwadi sekusele izinsuku ezine-4 kushayeke usuku okwabe kumele ebe esifakiwe lamaphepha enkantolo nalapho ke babethi kunobufakazi obusha emaphepheni ayefakwe umntwana uSimakade. Baphinde ke baveza ukuthi kungenzeka bayihoxise incwadi efungelwe kaNdunankulu kaZulu njengoba ke ingasayiniwe. Bathi kuphinde kuveleke ukuthi kungenzeka bacele ukusebenzisa leyo ke ayenza ngesikhathi kuqhubeka icala lokumiswa kokubekwa kwakhe uMiss uZulu ngokusemthethweni elaliqulwa eMgungundlovu nokunye ke okuningi okuvele kulesithangami. Umthetho uthi indlunkulu eyohlala ithathe isinqumo, kepha kule attendance register kuyahlaluka ukuthi ababesemhlanganweni kakubona laba abachazwa nguye umntwana athi bayindlunkulu. Yebo bangabasendlunkulu kepha ngokwezindlu sebeqile kulomkhawulo awubekile. Kuzokhumuleka ukuthi leli cala liphonsela inselelo isinqumo sikaMengameli wakulelo Cyril Ramaphosa sokuvuma ukuqokwa kwesilo. Okhulumela iNgonyama uthi ke abasigqize iqakala lesithangami nabendaba nakho konke okukhulunywa kuso njengoba ke iNgonyama ivele isesihlalweni ngakho kuyimizamo nje yokudukisa isizwe nokubafaka amanzi emadolweni. We cannot entertain yabo abantu abahlulwe kuwo wonke ama-round enkantolo wonke ama-round njalo makuzoyiwe enkantolo they always take a chance ucreate imood yokuthi basebewinile. They are destined for the crown. It's a strategy sabasisha. They've always done that. Bese behlule enkantolo sake bahlula bazobuya beyigxeke lo nkantolo bethi iyabheka. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Banqumeke ungaqhubeki nezicelo zabo zebheyili abasola bathatha babhekene ke necala lokudubula bebulale ikhansela le-ANC eMoses Mabhida region uMabhungu Mkhize. Laba ke bebevele enkantolo yeMantshi namhlanje lokhu ke kulandela ukufihla kwakhe uMkhize izolo uhlalo we-ANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma unxuse kobuholi besifunda ukuba kuqinisekise ukwenza izinhlelo ezizolwa ke nobugebengu emphakathini. UMkhize kube ikhansela laseMbali e14 lapho ke kusanda kubulawa khona amalungu omndeni ayishumi.
Banqume ukungaqhubeki nezicelo zabo zebheyili abasola abathathu ababhekene necala lokudubula ababulale ikhansela le-ANC eMsunduze eMbale 14 uMabhungu Mkhize. Abasolwa uSthembiso Qirashe oneminyaka yama-27 ubudala, uMinenhle Mkhulise oneminyaka yama-23 ubudala kanye noLuleka Ntombela oneminyaka yama-26 ubudala. Laba bavele enkantolo yemantshi eMgungundlovu kanti oyedwa usagcwele amathafa. Icala lihlehlisiwe kanti abasolwa bazoqhubeka batoke ejele laseWestville. Is for further investigation. All three of you are in custody. You abandoned your right to apply for bail. You will appear here in a court. Do you all understand? Esewonke amacala kubalwa elokubulala, elokuzama ukubulala, ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu. Abebezothamela icala bathi babeke ithemba labo kwingalo yomthetho. Siyathemba ukuthi ingalo yomthetho izokwazi ukusebenza ukuthi okungenani abasola bagwetshwe ukuze nawe umndeni kanye nabathandiweyo bakhe nomphakathi wonkana wase14 ukwazi ukuthi ukuthole ukuthula. Uphelezelwe ngesizotha uMkhize njengoba izinkumbi zabantu beziphumile izolo ngesikhathi ekhwezwa. Owomndeni uthi wezwa ngalesigameko emsakazweni. Umsakazo uthoni ikhansele e14. Lithi ngilalela ukuthi uyaqhubeka uthule kuthi isikhathane futhi ubuye uzokushoke ukuthi uMabhungu. Lapho ngikenga akathi ngasukuma akwavuma kube ngisukume ngazi ukuthi ngizokwenza njani. Awu ufile umuzi kababa ngekufuma Bhungu. Usihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi impi yobugebengu idinga izinhlaka zonke. Ubugebengu ngeke buzoqedwa amaphoyisa. Besicacisa lo ndaba ukuthi amaphoyisa KwaZulu-Natal nje awu-18,000 esephelele against population ewu-12 million. Kusho ukuthi kuyothatha umphakathi ukuthi ukwazi uzishola ukuthi nabo ubugebengu benzeka, bahambisa abantu emphakathini, bahambisa abantu emaphoyiseni, bese bebambisana ke nakhona ezinhlelweni zonke nje ezobe zidiyana indaba yama-drugs, endabeni zobe zidiyana ne-gender based violence, endabeni zobe zidiyana ubugebengu nje bubonkana. Sithembe kakhulu kazi umphakathi oke wakwazi ukuyibamba lempi. Izikhulumi zikhale kakhulu ngokusondezelwa isiteshi samaphoyisa eMbali njengoba uMkhize wadutshulwa emini kaBa. Kubikwa ukuthi uyilwe kakhulu impi yobugebengu emphakathini. Asilalele uMabhungu wahamba efela umsebenzi wokusebenzela umphakathi. Thina sakhula ngenhlangano kaKhongolo sokwakuthiwa kofa wena ufele inhlangano ufele umphakathi. Kodwa kuyashintsha namhlanje. Kodwa bafuna ifa inhlangano ngoba into zakazikalungi. Leyo nto leyo kufanele siyazi kufanele iphele ngoba kuyona into yethu, into yomphakathi. Futhi ngiyayivuma mina lento ishoyo. Asikafika isikhathi sokukhongolo sophuma emandleni. Akakalungi kahle. Sekuningi kusafanele kulunga. Kodwa kufanele siqondise abantu okuyibona abaholayo ukuthi benze ngendlela ukuze singaphelelwa ithemba enhlanganweni yethu siyithanda siyithemba. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisembale 14 eMgungundlovu. Usungene ngamaqembu ezombusazwe kanye nomphakathi umbhikisho wesisebenzi zesitolo Spice semthunzini lokhu-ke uqale ngesonto ledlule. Namuhla umphakathi uvala umgwaqo R102 ubanjeni ngenhloso kokuzwakalisa ukuzwelana kwawo nalezi zisebenzi. Lo mbhikisho kuqhubeke ngemuva kwezingxoxo ezibekhona phakathi kwesisebenzi nomqashi nezigcineke ezingafikanga esiphethweni. Izisebenzi zifuna ukunyuselwa umholo ngama-5 ngehora kanti kumqashi uthi-ke engakwazi ukwenyusa ngamasente angama-60 cent kuphela. Sengenele evikini lesibili ukubhikisha kwezisebenzi zesitolo Spice semthunzini ezilokhu zikhale njalo ngokwenyuselwa amaholo. Lo mbhikisho usungenelwe nangamaqembu ezepolitiki kanye nomphakathi njengoba namuhla umphakathi uvale umgwaqo R102 obanjeni ulekelela lezi zisebenzi. uThobile Shando okhulumela izisebenzi uthi-ke basamile ekutheni bafuna ukwenyuselwa amaholo ngo-R5 ngehora uma kungenjalo usazoqhubeka umbhikisho. Sisawubambile umshikashika wethu kaMlungu ongafuni namanje ukusenzela imfuno zethu. Usanqaba usitshela ukuthi
uzokwazi ukusinikeza like 60 cent in an hour uyabona ukuthi unokudlala ngathi ngoba esathi nje usinikeza 60 cent kuma increase ayi ngesikwazi asuthathi nje sifuna u5 rand esengikuthande kakhulu nje ekseni ngithe sithi siyavuka sithi hayi ake siphume nathi hayi masiyafica hayibo umphakathi usupportile kakhulu into abayenzile bavala umgwaqo bathi akuhamba ilutho emakhaya so bafuna nabo ukukhombisa ukuthi bakanye nathi although kade bengekho zonke lezi ezinye insuku kushuthi nabo sebeyayifila lento esiyifilayo even kwayona ke iattitude kamqashi wethu when it comes to istaff nje akasazi ukuthi siyini asifani ngisho nosheleni nconheleni uyawubona phansi angazi ukuthi usifanisa nani mebuka thina akasihloniphi nje akasazi une bad attitude kubasebenzi bakhe. Usihlalo weEFF eKingcetshwayo beyingxenye yalombhikisho uSabelo Khubisa uthi ke ukubona kuyinhlamba lokho kwenziwa ngumqashi kulezi isebenzi. What we are discovering here must figure la ukuthi there is talks between union no SPA, but umqashi is not negotiating in good faith. You cannot tell me ukuthi kuma demand ka 5 rand per hour umqashi is offering 70 cent. That is an insult we working class. So we are here to give them support. Whatever support they need, we're going to give them support. But we are not part of the protest, part of the strike because we are not employees as a SPA. But as the vanguard of the working class, we are behind them, we'll be behind them until the last day. Usekela nobhala we-ANC kuWard 20 Banjeni uSibusiso Goba uthi abantu abamnyama kufanele bethathwe ngendlela efanayo nabamhlophe. Ugoba usho kanje ngemuva kuyinsolo zenhlese yokucwasana ngokwebala okuthiwa kwenzeka ke eMthunzini. Isikhalazo sabo sisodwa nje sithi bafuna ukukhushelela amaholo ngo5 rand umqashi ubeka u60 cent phe kwetafula ukukhombisa ngokusobala ukuthi lo mqashi njengoba baqashile nje umuntu okhombisa khona ukuthi uyabandlulula njengoba benza kanjena futhi uyaba undermine abantu abamnyama akababoni beyabantu befanele bekwazi ukuthi bephile impilo ephucuzekile nempilo engcono. Ingakho wesilapha ukuthi impilo engcono ibafanele abantu abamnyama ayifanele abamhlophe kuphela ngoba ikhona ANC wakumela ngisho langesikhathi sobandlululo ukuthi abantu abamnyama bayithola impilo ephucuzekile. Kushayeke isikhathi sokushicelela udaba imizamo yokuthola ukuphawula komqashi ingakaphumeleli. Ezindabeni ze1KZN TV kubeka umqondisi Myeni eMthunzini. Iqeqebana lamalungu omphakathi wakaSokhulu inyakatho nelikaMthaniya belibhikisha ke namuhla ekseni likhala ngenkampani yamabhasi uhlangene bus services athutha ke umphakathi kusukela endaweni yakwaSokhulu Nhlabane kwaMbonambi noMzingazi. Ilungu lomphakathi umzwakhe Mlaba ekhuluma neziko lezindaba uthi ke lamabhasi awekho esimeni sokuthi ke angathutha umphakathi ngoba ke afa njalo nabagibeli phakathi nokholele kutheni ke engabafikisi ngesikhathi emsebenzini naseyikoleni. Kuphazamisekile ke namuhla ukuhamba kwamabhasi endaweni yakwaSokhulu kulandela ke isiteleka somphakathi okulendawo ukhala ngesimo esingesihle samabhasi enkampani uhlangene bus services nabathi ke afa njalo nokugcina sekholele kutheni ke engabafikisi ngesikhathi emsebenzini. Sila njengoba sila umphakathi besithi sivimba amabhasi besithi sifuna umphathi wamabhasi ukuthi ezosinakekela ngoba amabhasi akhe awasebenzi kahle afika late ayafa endleleni sifike late emsebenzini kumanje nje bekumele ngabe ngisemsebenzini angihambile ngenxa yamabhasi akhe uma simfonela simcela usitshela ukuthi akeze nalapho njengalokho wabiza o-driver bakhe wabagugumbisa bahamba ngale yakomunye umgwaqo kumanje amabhasi akhe ale eDepot. So njengamanje isiteleka siyaqhubeka sikakaza ukuphela njengamanje engakasiphenduli. Laba ke bathi abahambisani nokuthi benyoselwe imali yokugibela ngoba bathi lamabhasi abeka impilo yabo engcupheni kanti ke nabashayeli bawo abanayo impatho kubagibeli. Ibhasi lakhe kwesisikhathi siyaphuma nje emakhaya sisafika endleleni selimila saduma savuma ukuduma bexakazise kwenye inkathi sithi liyashunqa ibhasi sisaphuma sabaleka singabagibeli selashunqa ibhasi lishunqa lapha ngaphambili kumele sidlule khona siyasaba ke nathi sisafushana so esilimali kwanathi sigxobane la nxa amabhasi akhe avuthayo endleleni kunalokho uvele wanyusa imali kunyusa imali akasikhulunjana nathi kwavele kwanyusa imali ithikithi njengamanje sesisebenzela lona 800 nemali elenyanga 900 nemali amathikithi ebhasini siyakhokha kuno driver ongasibuyisela amashumu ethu mangabe sithi sagibela driver nabo bane attitude ngenxa yani yalamabhasi aba driver abhedayo. Laba bathi ke abaphathi balenkampani bekulindele ukuba bafike bezokwamukela uhlu lwesikhalazo zabo kepha ke abangafika kunalokho uma befonelwa abaphenduli kahle. Njengamanje imemorandum esiyiphethe yona le umphathi wamabhasi usihlangene anqabile
wakhomba ukuphika ukuthi azoyimukela ukunalokho othatha igxathi lokuthi athatha amabhasi akhe ewabalekise awakhiphe ngomunye umgwaqo. So le memorandum bingamlwisi kodwa bekuthi yena abuyekeze abuye emphakathini azochazela kabanzi ukuthi kungani amabhasi engalungile and ukulunga kwawo kuzothatha isikhathi esingakanani. Kanti ke lenkampani ibe isisiphawulela kulokhu. Ngokwazi kwethu thina besazi ukuthi service yethu i100% i-right besoperate njengendlela okuyiyona. Even nalabo abasigadile umsebenzi lapho esathola khona uhulumeni bebesancoma nabo. So nathi kusidumazile akukho esikwaziyo amabhasi abehamba. Sizeza sisazama ukufaka enye ibhasi emini ukuthi eqhubeke isiza umphakathi lo esuserviceayo baphinde bayijikisa yona. Senzile thina sithethe lokho sathinta ikomiti kunekomiti ekhulumela umphakathi elakhethwa wona umphakathi umkhandlu wonke. Sakhuluma sesababikela ukuthi nasi isimo sicela besondele bezosichazela ukuthi kwenzakalani ngoba ibona abakhulumayo bathola ukuthi nabo abazi lutho ngalento lena akekho umuntu ade bathintile shuthi nekomiti balijombile okuyilona elakhethwa umphakathi. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo sibekele indaba ze1KZN TV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Abakaligobu uPhonda abaseka umntwana uSimakade bavelile abasolwa golowe ANC kanti ke siyashuba isiteleka sasemthunzini. Libuyele ke enkantolo namhlanje icala libhekene nobukhosi bakwaZondi besizwe samampumza olumayelana ke nomhlaba kuleli icala kubuya ukuthi ke owabe eyinduna wafaka ubukhosi enkantolo ngemuva kokutholakala ukuthi ke udayisa umhlaba ngaphandle kwemvume abantu ke bese beqalile bemisa izindonga njengamanje ke inkosi umntwana omkhulu uKhethokuhle Zondi uthi ke kulichilo lokhu kepha ke bazokwenza ngakho konke okusemandleni ukuvikela ke umhlaba wamakhosi. Ufunge wagomela ukweseka ubukhosi umphakathi wakwaMpumuza njengoba inkosi yalesizwe ifakwe enkantolo ngodaba oluthinta umhlaba izinduna amabutho kanye nomama nezintombi bebephumile ukuze enkantolo. Sibuka umnumzana uChamane edelela isizwe sakaMpumuza ngesenzo sakhe. Sibone ngathi akasiboni nje ukuthi sinsizwa kanti cha insizwa sinabo nempi sinayo futhi. Ikona ukuthi uyazifihla nje uChamane bese sifisa aphumele obala medeclare impi asitshela thu nempi bese kuliwa ngoba siyambona ukuthi uyalwa ngoba lento ayenza asikaze sibone kube khona umuntu oyobopha inkosi eyibophela umhlaba wayo. Uyabona sesikhathele nje ilento yakhe njengamanje sekufike la sicikeka khona sicikekile impela nje manje. Mhla sibuya la manje sifisa ukulivala lonke idolobha futhi somisa yonke into manje kaMpumuza kuzosebenza lutho khona bonke abantu bezobodla lo muntu uyedelela ngoba uyeyisa lo muntu. Abenhlangano yabalimi iAfasa bathi siyaphazamisa lesi senzo. Kuyasiphazamisa kakhulu ukuthi kulezi ndawo esicabanga ukuthi abalimi fanele basizakale kuzona kube khona abantu abazothatha amakhosi bawafake enkantolo. Siyaphazamiseka kakhulu njengabalimi ngoba sinenhlelo ezinkulu zokuthuthukisa abalimi endaweni zamakhosi through agriculture ngoba le ndawo ekukhulunywa ngayo idlelo lenkomo. Kuyasiphazamisa kakhulu and inkosi le ekhona njengamanje iya-understand lento ye-agriculture lapha endaweni zakaMpumuza. Usihlalo wamakhosi eMgungundlovu uthi ukungahloniphi lokhu. Lento ikhombisa ukungahloniphi and kakhulukazi siyabona futhi ukuthi even nemphakathi imphakathi imoya iyanyuka manje ngalesenzo lesi esingesihle. Siphathe kabi ke nje necala ukuthi lihlehle ngoba manje fanele nathi siloke sincengile imphakathi ukuthi yehlisa imoya ngoba ibuka indelelo eyenzekile ukuthi inkosi izithathwe ifakwe enkantolo. Ingakho ke nje nathi sithiyasize la enkantolo soyiseka inkosi ngoba phela ukuhamba enkantolo akuyona into enhle kodwa inkosi ingakho nje siye angeke ihambe yodwa asiyiseke enkantolo. Kanti umntwana omkhulu wesizwe samampumuza uKhethokuhle Zondi usukubeka kwabantu kwamiswa. KwaMpumuza ke lokwamisa ngo2020 ukubeka komhlaba akekho nje umuntu obekwayo nabo laba babekwe induna ebiganga so basebeqhubeka ke bakhake bekhuzwa kodwa nokho so yikho sebeze ba enkantolo ke uma umuntu kunento afuna ukuyenza endaweni yenkosi akafike enkosini emkhandlweni la akazothola khonto eziqiniso ngoba umhlaba wenkosi abantu abenkosi so akekho umuntu onelungelo lokwenza into endaweni yenkosi engakhulumile nenkosi. So ukuthi abantu ke abehlisa imoya sizozwe inkantolo ukuthi thini ngomhlaba wenkosi ngoba
lolu daba ligcina lenza ngathi umuntu ofuna ukuvukela isihlalo uma ufuna umhlaba wenkosi ukwenza intando yakhe. So ke nabantu ke bathukuthele nje ukubabona bephuma njalo beyinkantolo. Mali lolihlela futhi udaba kuyisimanyana ngikwaphela njengabantu bona besizwe. Iningi intuthuko fela beseyiphusha esizweni. Sibanjezelwe nje izinto ezingasho lutho. Icala lihlehliselwe inyanga ezayo. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube semgungundlovu. Umasipala wesifunda iZululand ohola ngothula Sizwe Buthelezi ube yingxenye yesifunde ezakhela isifundazwe KwaZulu-Natal esibungazeke amasiko ngumema-ke izitombi emcimbini wokusifundisa nokugqugquzela ukuba ke zizigcine ziyizintombi. Lo mcimbi-ke obubanjelwe ngaphansi kukamasipala abaqulusi ubuhlelelwe ukulungiselela izintombi njengoba-ke sekusondele izinsuku zokuba-ke ziye emkhosini womhlanga nokuyilapho kuvele khona-ke ukuba-ke umasipala abaqulusi awugcinanga nje ngokulekelela izitombi ngamasiko kuphela kepha-ke nasesifundweni zabo. Umeya wesifunda iZululand uthula Sizwe Buthelezi uveze ukuthi bamema izintombi njengoba ziyikusasa lalesi sifunda. Njengomasipala waseZululand sithathe isinqumo sokuthi izintombi zomhlanga ukuzimbali zesizwe siqoqe namhlanje sicele indlunkulu yesilo nabantwana basendlunkulu babe namazwi okubakhuthaza nokubakhulisa njoba silapha ebaqulusini nangonyaka ozayo sobe sesikomunye umasipala ngaphansi kweZululand. Ngakho ke besilapha namhlanje sihlangene nezintombi zomhlanga okuyizo ngempela eziyikusasa zale district. Ubese nxuswa besilisa ukuba bengaphazamisi ikusasa lezintombi. Okokuqala kumele sixwayise kakhulu abantu besilisa ukuthi bapheze ukuhlukumeza abantu besifazane ikakhulukazi izingane. Njoba sibona lezi izingane ezilapha inkulungwane ngeinkulungwane zizoyigqaja ngobusiko babo, bazoyigqaja ngobuzulu babo, bazoyigqaja ngobungcwele babo. Ngakho ke siyafisa ukuthi abantu besilisa nabo baqoqeke bashaywe unembeza ukuthi ngempela bengaphazamisi ikusasa lalezi izingane. Kanti meya umasipala abaqulusi iveza ukuthi banohlelo njengomasipala lokulekelela izintombi. Sinalo uhlelo lokuba sizelekelele izintombi zethu ngoba inkinga esibhekene nayo njengesizwe ubuphofu. Kunezintombi la eziphethe kahle kodwa ngenxa yesimo sasemakhaya thola ukuthi ingane isifice isikhathi sokuba yenzelwe umemulo kodwa abazali ngenxa yesimo bamile kahle. Siyafisa kakhulu ukuba ngathi singahlanganisa amakhanda sibe nesu lokuthi singelekelela kanjani kodwa uhlelo esiqalile lokuthi onomehlo omama beyintombi basiphe ama dates eintombi zabo ezizokwemula njalo kuyikhalenda senzele ukuthi sibe nohlelo lokwenza izipho ukuze ukuthi intombi eyomula ingabonakala ubuhlwempu obungakanani whether kuyoba iofisi kameya noma khona oyothunywa egameni likameya ukuba hambise leso sipho. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseZululand. Umengameli wenhlangano yabahlali basemjondolo uSibusiso Zikode usenxuseke uhulumeni ukuba ke usukumele udaba lokuminyana kwabantu ngendlela ke engekho emthethweni kuwona wonke amabhilidi asemadolobheni ukugwema ke isigameko esifuze lesi esenzeke eGoli ngesonto ledlule la kushone khona abantu abangama-74 ngenxa yomlilo ke owaqubuka eMarshall Town. uZikode usho lokhu ke emva komhlangano omkhulu walenhlangano obubanjele eThekwini. Ekhuluma neziko lezindaba umengameli lenhlangano ugxeke kakhulu isimo senhlalo ngabantu abashonela ebuilding eliseGoli ngesikhathi ukuqubuka umlilo ngesonto ledlule. Bekungafanele kwasekuqaleni ukuthi abantu bahlale ebuilding elibole ngale ndlela elingenayo inqalasizinda elinganawo ngisho amanzi elingenawo ngisho ama safety measures. Ongitshele nje abantu bephuma ngamawindi ngoba la fanele baphume khona kuyasha. Isihluku esifana nalesi singathi singephinde senzeke. Siyazi miningi imphakathi maningi amabhilidi afana naleli ability uma kungasukunywa manje sizozokunye kusasa kuzoqhubeka ngoba kusisisenzo isehlo sokuqala futhi asiso esokugcina
ukugcina makungekho okwenziwayo okusheshayo uqinisekisa ukuthi abantu abangenayo indawo zokuhlala not only eJohannesburg kuwonke amadolobha alelizwe batholelwa indawo yokuhlala. Ngakho ke ngesiqedele ukukhuluma udaba lokusha kwaseJohannesburg singalikhuluma udaba lomhlaba lokubiswa komhlaba kulelizwe ngoba silesimo esikuso ngoba udaba lomhlaba liyazitshwa abantu bampintshelene emkhukhwini bampintshelene emabhilidini abolile ngenxa ukuthi abanawo umhlaba ezweni labo. Uzikode uthi uhulumeni uzomela lisokumela udaba lokubuyisela komhlaba kubantu. Ke udaba lomhlaba alibuyiselwe kubanini balo okwabantu balelizwe ngoba akufanele abantu bayithole bempintshekile emjondolo ezweni lakubo. Akufanele abantu bayithole bakha osebeni lemfula endaweni eziyingozi ngenxa ukuthi baswele umhlaba. Akufanele bayithola abantu bempintshene emabhilidini abolile ngenxa ukuthi indawo yokuhlala abanayo. Sithi uhulumeni akalisukumele lelo daba lizolunga uma ikwazi ukubambisana nabo bonke abantu abathintekayo ikakhulukazi laba homeless nabalandless. Le nhlangano ingezinye zasukuma ngesikhathi kusho inqoba yemjondolo kwesigameko ezahlukene eThekwini ngenyanga edlule kanjalo nangenyanga kaJuly emgwaqeni kuKennedy Road nakhona ngezinye zezindawo ezathinteka. Abantu abaye bathinteka bashelwa emjondolo yala eThekwini kakhulukazi lapha eKennedy Road naseForeman Road la eClear Estate singasho ukugcwala umlomo ukuthi sebesizakele ikakhulukazi lapha eKennedy Road ngokuhlinzekwa ke kwezidingo lezi ebeyishile ikakhulukazi ekuvuseni kwemizi yabo ukulekelela abantwana ngeuniform ukuprovide ngokudla. Siyafisa ukudlulisa ukubonga kwamanye ama non-governmental organizations abekhona abo Gift of the Givers, Premier Food namanye ama NGOs abekhona ukulekelela. Sibonge kakhulu ke nakwinhlaka zikahulumeni sibonile umnyango wezokuhlathana kwabantu ezingeni likazwelonke kwisifundazwe sakuthi saKwaZulu Natal kanjalo nomkhandlu weTheku sibonile imizamo yabo silibonile isupport yabo sidlulisa ukubonga ngaloko sengathi singabambisana makuneyinhlekelele efana nalezi. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngeseThekwini. Siphinde sisishelele etolo futhi siyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukelo sabukela indaba ze1KZN TV nazi besithi zizokune ihamba phambili. Abakaligobu uphondo abaseka umntwana uSimakade bavelile abasolwa golowe ANC kanti ke siyashuba isiteleka sasemthunzini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.80 rand maqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.71 rand maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 20.27 rand maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Igolide lona $1,944.55 ounce kutholo ngahluzwe wona $85.55 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Uzofihla ngomgqibelo entambanani impangeni enyakatho eKwaZulu Natal umgijimi ke obesezakhele igama ngokunqoba ke emqhudelwano yezokugijima yahlukene umbulelo Mathango bedabuka entambanana oshoneke ngolesithathu ebusuku endlini abaqashe kuyo emayekeni endwedwe kokwembiko ke yomndeni lomgijimi ube nokuhilizisana nowesifazana okuthiwa ke ubethandana naye kanti ke utholakale elenge endlini yentombi enodume lwengozi ekhanda ubesanda ke ukunqoba iTotal Sport 2 Oceans ebangeni lika 21 kilometers uke waba ke ngumpetha amahlandla amabili ku 10,000 meters kuzwelonke. Nasiki isimo sezulu esingalendeleka. Bukelekeze yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Nisale kahle.